Sawubona mfundisi, ngiyacela bandla ungidayisela le airtime. Akuhluphi indodana, uzobeka malini airtime? Kubeka 5 rand kodwa ngizoshoda nge10. Ngiyazi ufuna ukuthenga ugwayi, letha mani 10. Awu mfundisi, uyazi ukuthi imali zithola kanzima and mfundisi uyazi ukuthi ihleli sijika nelanga. Anginoyazi akusona sami isitolo lesi silima and uyazi ngiyasebenza ngihola ngenyanga. Ayi ungamani uyeke. Hamba la. Awu. Mfundisi, cela ukuthenga ikhadi likagesi. Hawu. Khona basathengana nogesi. Awu wathuka mfundisi, yini mhlawumbe usurobhili? Yini usebenza kagesi? Ngibatshele ekhaya sesiboshiwe. Hayi lutho mfundisi, cela ukuthenga wenyanga ngaze kuphela ilanga endlini ekuzoba mnyama. Make kwahlwa ngempela khona ongeke asabonakala. Awu siyazazi njalo indaba zakho sikhohlakala and ngibonile na ku Facebook buhamba noNomalanga. Hayi amancoko mfana wami, noma ungangakhokha ikhadi lamalini ngiyeke ukulimosha. Very good. Ela 350. Imali kaRamaphosa phela u350. Awu, hey mfundisi wami. Hey, khona wena namhlanje. Kodwa Nkosi yami, Awusho khona ibearings Jehova. noma ikhona iHennis.